you, Jesus. I can say, we can go see Kafushani. First day, office voting in Mabezele. But we are here to pray. Yes, we are here to. We are here to. We are here to pray. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. We are here to pray. Amen. Just to set up the theme of this prayer. Amen. Okay, I guess we'll let back. John chapter 17. Oh yes, Lord. Praise the Lord. Yathanda ukusho bazalwane ukuthi zimisele nje busaqala umthandazo. Ungafuni ukuyimisela ngoba nakusekuyophela. Praise God. Zimisele nje busenza njani? Nje busaqala nje zimisele. Alibonge igama lenkosi. Forget ukuthi ubani ongekho lana ukuthi ubani ozanini. Khohlwa ilokho. Concentrate ekutheni sokhona phambi kwenkosi and you are here ukuthi into zoyilanda ungabele ekhaya ungayiphethe. Awukhona kodwa yes into zoyilanda ungabele ekhaya njani. Yes, forget ukuthi ubani ongekho kuyazwakala abazalwane because uma kuthandazwa abazalwane vele imvamisa uma siyalwe emthandazweni bayifika abantu abafikayo. Ngaboneke manje ngashintsha zobaphoqa abanye mhlawumbe. Uma kuthandaza bayifika abantu abasemthandazweni. Amen. Ma celebrate asibabaningi. Kodwa masifane ithandazo sibayifika. Nangizwa bazalwane. Yes, because emthandazweni akuyi noma ubani. Awu amen. Emthandazweni akuthandi. Akuyi noma ubani. You have to understand ukuthi uzoba yikhona lisofika ekhaya kubonakala nangendlela uthandaza ngayo. No. Nathi ngikhuluma ngento already. Uma uzoba msana uzofika esini kubonakala ngendlela uthandaza ngayo. Indlela uthanayo ayisitshela ukuthi uyaye noma uyi. Kodwa indlela uthandaza ngayo iyaneshelayo. Hallelujah. Because the time uthandaza uyakukulwa. Iyaphela lento wena. Kufanele ayithuthesa yona. Ayenzeki ngokushumana nokufakaza. Yenziwa ukuthandaza. Glory to Jesus. Amen. Bakhona abazalwane. Yenziwa abazalwane ukuthandaza. Change your character. Yes, character yakho ifuso Jesu ukuthandaza. Hallelujah. Amen. Glory to God. That's why bazalwane mafane thandazwe. Isitha senza shothi bonke abantu baqene. Because it's the only place la uzalwane ngempela ethola ukushitshwa khona. Amen. Amen. Uyabaletha ukusindiswa usuku ranti yabo yakholwa ngoba iphakamisisana kade the real change yenzeka the time usuyispend isikhathi uthandaza ila ushitshela ngempela livela khona.
usathane uyalizonda ibandla elithandazayo akana abantu abadla izinto ezinkulu emangasayo eheha abantu ukuthi bafike uzonke abantu mamuzwe abathandazayo awasithi amen. He's against abantu abanjani. He's against abantu abathandazayo. Praise the Lord. Ikhona bazalwane ngeke namhlanje ngifundele umunye ngangixoxela kimi you know lapha kamafunzi sikhathi qala nje unyaka ngisafika khona ngithi mina kena uNkulunkulu wayesenzele isibanga kwathi mina ngangilela ubefika ekhaya lo msalala ngithi mina kwathelela ngila ngisafika think ayithi engaqedwa unyaka kodwa ngilele ngibona umbono ngibona siyabenenhle angakazi ngibona kuhle bentaba onjani ngaze ngibona intaba nje lo nje ngaba khona ngazi yinhle bazalwane ayinahlahla ayinamhlabathi yinhle ngiyakuzwa bazalwane indlela enhle ngathi sihlala lapho thina bazalwane bakamafunzi siyathandaza sihlala lapho sithandaza bese umuntu osezulwini athi ngifuna ukukhombisa ukuthi ngilaphi abasalithatha athi go and check ngihambe lo ngihlola ngibuka lethambo ngibuka ngibona ukuthi baningi amadimona ngaphandle ngale afuna ukuzongena ngaphakathi lathi nasikhona ngiyangizwa kodwa lethambo amadimona ezabungena angisho mina umfanekiswa amadimona ngisho ukuthi inkosi yangivezela wona ngawabona are you hearing me bazalwane ngawabona ngamehlo leso sikhathi afuna intuba yokungena ngaphakathi alokho yasungeza afuna indlela angasithola kanjani ngasengiyaqhubeka bangqhubeka ngisondele eduze kwesango ezenqo esangweni anomsindo amadimona awenzayo amazi njani kodwa nomsindo wawo nje afika mele esangweni abesekhuluma nangqo athi msukwane wavuleka imbobo sathola indlela yokungena bathi mina singikhathile sizoyithola indlela yokungena phakathi kwenu mina ngitshela usathane ngibeka ku-5-2 nangizwa kodwa engabeki mina ngethembeka lokhu ibandla likabafunzi ku-5-2 athi mzwane nje sayithola indlela yokungena nina ngoba kade sifundela ukungena sikwazi ukungena nibiyelwe kwayimanga ukuthi kwabebathola uthango ngempela kunothango olukhulu kabi olusibiyele oh haleluya alibonke igama lenkosi glory to Jesus kwenziwa yini kwenziwa ukuthandaza ikona dala uthango lakubiyeleke glory to Jesus that's why khona kahle ungahlalela kufeba ubiyelwe uyabona masusu intando kempilweni yakho kodwa uyibuza ukuthi Jesu kwenzeka kuthango amen amen bazalwane asikwazi ukuba yenye into ngaphandle sibeyitshona amasithandazo mina ngiyacela bazalwane abantu besikolo sina 2017 abantu besikolo 2017 angicela mina nawe kathi wehlele kuthandazela ubuyele kuthandazela ayere mina amen nangizwa bazalwane amen buyele kuthandazela baba yazi ukuthi abantu lelo bazalwane uyazi ukuthi sitha senze bazane bajuba benza ubumnandi bokusonta ndawonye bese lobumnandi babakhohlisa ukuthi basaye ezulwini ngoba nje benza ubumnandi bokusonta ndawonye ongakhohlisa ubumnandi bokusonta ndawonye kamafunzi ukwazi ukaba umuntu usakhona oh haleluya kanti amazokhala ukuthi ngizongena bamthula uzokalata ngempilo yokuthandaza the more level yokuthandaza inyuka the more impilo ishintshwa the more you become like Jesus hallelujah amen
Amen. Bengifakaza Sunday. Ngithi Nkosi yangitshela la. Futhi angazi ngathi mina uNkulunkulu bevele futhi ukhuluma nami. Ngoba kwakufanele siyothandaza entabeni, kwakufanele siyothandaza etendeni sonke kanye nensizwa lapha secret. Kwabala nje masithi siyavuka kwakufanele ukuthi ngiyawugesi ngiyakhumbula. Kwakufanele nje ngiyawugesi. Kathi njawo. Sengiyapuma kwa kafanele mamfeka. Kwenzakalani ugesi wathi baba sevele kwaphela ikhadi nayi kwahle. Ihlazo lamile. Bengihlelo ngathi ngabuthi ikhadi liyaphela. Hayi sithuleleke ndayi. Lelajela nabafana abathandaza etendeni nathi soqhubeka sikhuleka la. Kanti inkosi yenza ngababona. Ifuna appointment nami. Because sometimes uNkulunkulu usebenza ngendlela ongayi understand. Nangizobazana. Kanti ifuna ukuthi ukhulume nami ngona namhlanje. Hallelujah. Ibikhuluma nathi etendeni kakhulu ekseni. Futhi siphuma sizakale zonke insuku nangizobazana. Kodwa this day yathi inkosi ayithole imessage abo bonke le. Ngifuna ukutshela wena ngqo. Oh hallelujah. Awasitameni bazalwa. Uma the time sengithandaza. Ekseni sengivukile ngahlala ngaqoqa ngathandaza manje. Ngathandaza. Ethi inkosi enough fundiswa. Mangithi nje. Straight. Lento ngantshela mina. Ngathi ethi inkosi kimi. Sekusikhathe singakanani ukholwa. Kodwa sibuka ukuthi ulaphi namanje. Uma ngicela ngalingiyekela ivesi njalo masihlangana vuleni. Ivuleni. Kuthiwa ngingaliyekela ivesi. Ivuleni. Sibe khohlwa abantu besivulephi. Senikhohlwe. Nikhohlwe. Nikhohlwa kanjani? Hebrew 5 verse 12. Angazi noma yimina yini noma ngizoshisa nje la. Ngiyabonga. Ivuleni bangcwele. Hebrew 5 verse 12 sheshisa. Sidlula khona nje sibuyela lapha. Sisiyathanda sesimakhaya. Hebrew 5 verse 12. Yes. Ngokuba noma bekufanele ukuba nibe ngabafundisi. Uma kuya ngesikhathi nisadinga futhi ukuba kube khona onifundisayo. Iziqalo zezifundiso zamazwi kaNkulunkulu. Nawe imake nathi fana sihamba kahle mntana ake ufuna ngesikisi. Lithi for though by this time you ought to be teachers. Ngalesi sikhathi fanele ngabe singothisha bezwe. Ngalesi sikhathi ngiyakhuluma umama ucabanga ukuthi usiliswe nini ngalesi sikhathi. Fanele ngabe wena asakhuluma nje fanele ukukhuluma ukuthi usuthisha wezwe. Nikhona kodwa wena futhi kusathi unikezwe izinto zokuqala. Hayi nokudla qinile kodwa ukudla kwabisi. Because ubisa labantwana basakholwa. Glory to Jesus. Abantwana thina sisikhathi ukuthi sikhuluma kanjani nabo. Sifakaza sithi phambi kwabo. Kodwa uthola amadoda abadala ekholweni. Siyathina sikhala phansi kwatulimi kubona. Kodwa ulimi luqaqa abantwana. Abasanda kuphenduka. Kodwa namhlanje 10 years later. Kusathina siyiqwaqe sikhuluma kanjani naleli khona. Ngoba lesana moya ukulimala namhlanje. Namhlanje. Yena moya ukulimala santu sendiswa. Yahlala 7 years ikhona. Kodwa said isana lo moya ukulimala namhlanje. Alikhulula ikhona. Aliqobla ikhona. Alisizakala ikhona. Kodwa ngibani iminyaka. Ithaso usafene ikhona. Into bengathi ngikhala ke verse nzima nje kusulokala. Athaba ngifuna kodwa yazi into okhala ngayo. Singathawanyiswa wena. Alibonke igama lenkosi. Hallelujah. Glory to Jesus. Afanele uba leminyaka kodwa character yakho iba more like izwe than ukuthi be more like Jesus.
awunikhona basana ngoba njalo lokubala nje ukuthi sekuyimaka engaka neminyaka emingaka kodwa still wena usondela kakhulu ngasezweni kanti ukusondela ngoba njengoJesu akushekhe iminyaka yakhe isizilutha. Amen. Isikhathi waqala ngasikhola uthi uJesu ufana ngabe manje usumfundisi wezwe. Uyazi kanjani hayi ukushumayela lo ngokuthi nje noma mathula lapho abantu bebona into ake ngingazilelela bebona umuntu la ngaphambili akakhahlela sakhipha ngomnyango bakuficela phansi ungashintshi. Hayi ngiyakhuluma bakuficela phansi ungashintshi. Amen. Mawuphuma la enkonzweni futhi lokho athi ekhahlela shone kuye uthi mntaka baba siyambonga uNkulunkulu ngaNkulunkulu akubusisi athi kusebenzisile uJesu siyabonga sokuthandazela. Ayibuza uthi lokho athi ngemkhashela kangaka manje angathi futhi nezosho kanje athi utawushintshana ngempela futhi mawuphuma la azule kushaya ingcingo uthi nimbona nje beshokimi. Oh haleluya. Enqala ngathi abuhlunga ngosuku lokuqala. Alibonke igama lenkosi nakufana abantu abakinkharajayo bathi ngempela besibuzwa ubeshokuwe beshabatshela uthi kahle dadewethu kahle ukufaka usathane bengashoke mbekube beshumayela bengashoke mbefakaza ukube ngabe kuyangani isikhathi naqala ngasikhona fanele ngabe nikhuluma language kodwa namanje ngisakhuluma nokume language ukuthi sikhahleliwe ngiphoxeliwe ngiphinde ngibe mfakazi uphinde ngifakaze ngithini bekhuluma kangaka abazalwane usawubhebe namanje kodwa utshela abantu iminyaka yakho kusindisa uthi ngcane vele ungabatshela ngoba kuyihlazo nje yabatshela lo mnyaka. Ngiqale kabi nami ngiyazizwa ukuthi ngiqale kabi. Alibonge igama lenkosi. Haleluya. Nikhona bazalwane afanele ukhuze entweni owafika ukhuzwa ngazo ufika la kuphela 7 years 8 years 9 years 10 years usakhuzwa lapho namanje kanti lokho ushito lofika kumazwana kwenzeka lapho lofika mzwana kwenzeka kanti. Amen. Kanti kusilo 20 days or 28 days or 40 days or 30 days or 40 or 7 days kanti bakade sefike fundisa ngathi qale kabi. Amen. Isikhathi manje sokufinyelela ebudodeni isikhathi sokukhula. Amen. Isikhathi sami ungabe influenced by abazalwane aba-negative. Amen. Because some of you namanje kusa-influence abantu aba-negative ngokholo uthi kathi ukholwa kahle la uphela amasha kakhulu kunethe kusondela aba-negative eduze kwakho ubohlela wenjengabo kathi ugijima unezivinini esihle nje okholweni kuvela nje usathane asondeza umzalelo obuthakathaka ozokutshela izinto ezibuthakathaka nawe vele ulalela ubohla bihli kuthiwa yekela indlela kade egijima ngayo asazi ubona usendeliduze kwakhe wamthiya sengaba sesisholani zakhe ile duze nawe sekalathini athi benigijima kahle phonti yobani. Amen. Uthi abantu abangasathanda ukufakaza uthi yoba ubani wathi wathi ukufakaza ubani wathi wathi kushisela ivangeli ubani wathi wathi akela ukukhala funda ngiyazizwa ukuthi ukhuluma kanzima funda ngokuba noma benifanele ukuba nibe ngabafundisi uma kuya ngesikhathi nisadinga futhi ukuba kube khona onifundisa iziqalo zezifundiso zamazwi kaNkulunkulu senaba ngamadinga ubisi kube sikho ukudla okuqinile. Amen. Look at this.
ngwana semthandazweni asemthandazweni abazalwane yes seningabenza ukuthi ngafuni ukuthi kilongishona lendele ukani because we are teaching this umzalwane eqala esindiswa semfaka ama basics okusindiswa nina lezo semhlukana nesono semhlukana nani hlona nanyekela indaba yekuhleba semhle ama basic lawo nini yazo abantu semhlukana nezwe sithi abangani abagcwele ama basic izinto zokuqala lezo ubisi abantu abakhaya yakenza bazala asikahamnika ukudla okuqinile lo samnika nje ubisi ngoba uyangena kodwa demo inyuka nokholwa ekhekhe iminyaka phakathi kwethu siyadinga abantu sokusifaka ukudla omntana oqinile yakenza bazala ngoba ubona ukudla okuqinile bese mfaka kona sandufika ubezothoka bese afa kuza abantu la ukuthi umuntu uthusanda kwisindiselo nje usomhlenga uphutho hayi nathi sakhona wakhuleka nje lalelana babe kuba kanjani babe ngenaqonda nasowona ukuphupha nje inzondo kangaka esabozela ngaphambili futhi ukhashele wasana ngaba vele wakhulisa abantu abengenaqonda ukukhuliswa kanjani ukuthi kuKristu manje ufuna nathi sabdoktela into yakho yokhashela wasana kanti la ayamphinde la kaJesu akhahlelwa la kaJesu yakhiwa ayuyani nibazala ifaka lethu akulona nokhahlela kathelete faka kuJesu elakwakha imphefumulo afana nokulimita labaphuma bonke abantu belimele bengasizakalanga shayisifuba khashela kwasana ngishiyangalutho khashela kwasana usukhasheleke usize bani ubani uthi ngisizakele ngokukhashela usize bani ngoba naleyo nkosi yami lakasondela eduze kwakho ingoba kuningi ngoba uyakubathi ule hlobo yona haleluya kakhuluma kanzima when you've been taught into wrong ukukhula ihlala engqondweni yakho you then uthatha lento wrong ukhuliswe ngayo uyi-aplaye kwabanye abantu ngicela laba abafuna amabhayibheli babheke mina I'm preaching uma ufundiswa leyo nto njalo ukhula lento uyifake engqondweni yakho uyinikeze abanye abantu ubatshe ukuthi yona ndlela right kanti lo wakunika yona wakukhubaza sekufika abantu abanokuhlakanipha kakhulu bese uthi ukhubazekile asikulekele sithethe sikuleke ukhubazekile ayikho ingane uyabona amanje silo wami mncane ngeke ngisola bengitima wakhe awushaya iphuthu lapho nehabishi athi uqina etesuka la ingakhatanga engakafundiswa nahlala ngitasuka uhamba nje umashonele ngibothi inyawo siyaphila ushonele ntombi inyawo siyaphila ushonele ntombi kuna abantu lekhola nabenza njalo bazalibengena ngomnyaka afuna namzalwane siyafuna sizinto enkulu kodwa fika nje zona uzoyithathaphi ngabe imali sofunde eklasini uyazingana namhlanje kangakanani ayikhazi suka ka-grade 1 iyongena ka-grade 11 kunezinto zoyikhetha kulama stages noma sikudlulisa to the next level asizokujabulisa kangaka ngoba khona izinto ngeke usiqonde uzazi sifunela thina abantu besanda ukusindiswa sibasuse ka-grade 1 sobakhethela ka-grade 8 ungafuthi engasaphili njengoba grade 8 siyamkhahlela futhi ngazobheda uyabheda uyikanti uyabheda babuze laba bathembele bathi vele ubulindeleni umfakele mina ukuthi becathi uzoswima kanjani haleluya haleluya ngiyazotha bazalwane uthi umunye ngikhombisa ngezimfundo zento ngikhombisa ngezo uJesu ethatha abafundi bakhe ngihamba nami amen ethatha abafundi bakhe uJesu
iBhayibheli lithi wayikhuluma ngabo ngemfanekiso. Amen. Uyazi wayikhuluma ngemfanekiso because ingqondo yabo nokwamkela kwabo kwakulula bamkele ngemfanekiso. Because uJesu bayibatshela izwi eliqondileyo babengayibalizwa. Because yiyo ukuthi basebancane ekholweni. Kunezinto engeke bakwazi ukuyiqonda uma ezobatshela zona ngqo. Sidinga ukukhuluma nabo ngemfanekiso. Uyabatshela futhi sebemsebenzi bathi wayikhuluma ngemfanekiso. Uthi no, there will come a time la nizoqonda khona lezi zinto. Kodwa kwamanje kungcono ngimtshele kanje ukuze nikwazi ukuzwa. Uma uJesu wasezulwini eshona yonke ubani wena. Amen. Amen. Nangizwa sana. Hallelujah. Amen. That's why ni choki sabato kangaka. Banike zamani responsibilities amakhulu kabi kunempilo yabo. Bagcina bephuma bengasizakele. Kodwa ke bekhona emkhonweni benkosi. Ngoba laba kade bekhonza balibala kuyinweba laba bajejelela uphuthu abangakwazi ukuyihlafuna. Amen. Kodwa nansi ngithatha ngikhona. La ngikhona ngiyathethe thina-ke manje esesikhipha iminyaka emingaka. Why sifuna ukusinikeza uphuthu again? I mean ubisi again. Sathola phela ubisi akhuliswa nje. Amen. Sanikwa lona kwakhipha iminyaka sifaka ubisi. Sathina manje sikude kuphindile asikwazi sifuna futhi. Makufika uzokuphindile siyancama. Siyatuba. Siyanisela ngizohamba nabayinini lasekhathele. Imaba titi tata, tata, ata papa. Kutwa nkulunkulu amlenga ngoba inamaziyo nje yenzani. Bangakila baphiphihlayo. Baphiphihle sibathembile sethu sibantu phela kade baba khona. Cishe sebeyakholwa manje. Lutho avela phiphihle. Avela phiphihle tumzana phiphihle. Alibonga igama lenkosi. Angikhomse ukuphiphila. Lokho lento ukuthi nje kuhlangane la. Yabantu anihlangane la. Omunye abahlangene kwakhe namaphupho. Akho lutho elibalekile. Cha, akasebenzi, akafelwe, akashadelwa, akho lutho thank you sir. Kodwa nje uyihlalele nje. Uzozamzwana kufika imizwa yakhe kusa. Zwana imizwa kitayihamba ke namhlanje uyobona ke ngenakhe. Umethanda omunye avela ngezila ayishekela kwenye indawo kodwa lapha kuyathandazwa ngizokuzwana ubona mina sesova. Sayothandaza ngobani? Angabila thandaza lapha la thandaza khona ngoba kungcono khona leso sikhathi. Bese ke ebuya ke sezovala lathi ke. Ahlale futhi ukuthi ungqamile ngoba le esikhulumayo incane kakhulu kunalento yena kade eyidlala phela kade khona. This cast akuthandazana ayithulele. Hlabele ngazithulele nje. Ngoba kwabani ufuna ukuvela nje umuntu onomoya omkhulu. Thina ke sikwazi ukuqonda izinto zikaNkulunkulu sibona ukuthi akho moya lapha. Ingane nje yetha. Ukuthi suke yatshela bakade nabo ukuthi awuvukhulile kanti thina siyabona ukuthi ingane yetha. Ngoba awukhulu ngokwenza kanye attitude enjalo. Uma ukhule ngempela siyakwazi ukubona futhi. Ayibonge igama lenkosi. Cha ngeke ngifundise phela semthandazo nakithi. Amen. Anti sothandaza. We need to change. Sidinga change. Amen. Sidinga ukwenza njani? Lalela mzalwane, ukuba nomoya kusihlala phakathi kwethu. Abantu ngibona baba noNkulunkulu they've got joy. Uma uhlala nabo nje banejoy. Bahlezi benethokozo. Uyabona nje lokho ukuthi into uhlile discuss wenze njani? Ukuba uphele into wethu. Uyibona ngani? Ikhali nje ngami ngasisebenze nje ngiyathihleka manje. Ngiyabona ngalokho kwami. Kade kuhlala nabo nje ngithi ngiyadlalisa. Sekuyaphila. Yini manje kade sihleka khona manje? Uso
uthi inakala ishintshiwa akanakinga kodwa ubungane nje banjalo nalabo abangenako ukukhula ngokwezwe abanokukhula ngokutshelwa abantu Ubema unokhula ngokwezwe wenza kanjani lesisho ngayo kodwa abanokukhula ngokutshelwa abantu ubayilento singayazi ukuthi uyini hlalela ukuhlikila kakhulu hlalela noma lapho ukuhlikila kakhulu makuthandazwa sibuka makhlatshelelwe ethula nje ubuka lapho bahlabelisa abakhabala sakhe la singenhlori haleluya ababuke nje kuthi unomoya sethe umoya kathule abe ngihlekisa lo moya wethu angichazaka sethe umoya kathule nje mina mama ngithatha ukuthula vele ngithule ithe iBhayibheli khuleka nini ngaphezi lathi ngenani endlini yami ngendumiso manje ngicela ukubuza lo moya ethula la kade kuqondene kule ndlu ngendumiso yimuphi njebethe khuleka nini ngaphezi lothi thola manje umathandaza ufestival kasitshele ivesi lusana uhlala umoya impambana nezwe kanti ngikhohlisa ama-feelings enu sengiqale kabi ngimubi-ke siyavele ngamubi ngifika nje ngimubi praise the Lord hallelujah Amen. now awuphindelelo vesi nathi ngoba khona ngifuna ukuthi ngingayimisi ngokuba noma bekufanele ukuba nibe ngabafundisi right uma kuya ngesikhathi nisadinga futhi ukuba kube khona onifundisa iziqalo zezifundiso zamazwi kaNkulunkulu senaba ngabadinga ubisi kungesikho ukudla okuqinileyo senaba ngabadinga ini kungesikudla njalo nawo angishole noma nathi siphose wathi omunye kufika ezinye ingane ethiwa sizosizwa seke kushuthi-ke bayahogela kabathi zinokufebek sithi-ke lona-ke zingasondela kumina lezi ngane lezi zamoyafeka zingasondela asondele kude usethi-ke lo munye-ke ukhulile uyawazi ukhokhela usheshayezo ngakithi bangasondeli sengithi mina emoyeni wami ngoba angifuni ukuphimisa uzolimala lo ngoba uyamthemba lo ngomoya wakhe sengithi mina enhliziyweni yami kodwa uJesu uyibona impela abantu ayakubo-ke lapho laba lo ethi abasoni ibona impela laba yakubo uJesu lo wesifazane webanje uqotsheni lokuphinga wayelapha kanti uJesu wafika kanjani sithi amen lo uMaria lo wayesifebe wazwasondela wazwahamba neministry kaJesu qhamukaphi phela babili uMaria kwakuMaria unina wakhe noMaria lo wayesifebe Nyangizwa sana amen listen to me uma umoya omnyama ufuna indlela yokuthi usondele kuwe yazi ukuthi lo osondezwayo akasondezwa yimimoya kodwa noma kodwa uhehwe umoya kaNkulunkulu ophila empilweni yakho ukuze akwazi ukusizakala ngawe kuyingozi uma singezwe bathemba bazali bebeya kuma-university ayangizwa ngathi umunye ethi baba manje mangiyi-Cape Town ngathi yazimanje sekorayit impela songayi eCape Town wathi hawu baba ingane wona kangathi yesingangale ngalesa sikhathi ngoba nanisabantwana badala manje angeke nisadliwa eCape Town eCape Town nisalizodla eCape Town qala ngangale ngoba ngangibothi nizodliwa eCape Town awunangizwa basalwana nangizwa basalwana because mamuntu esekhulile kuKristu Jesu kudinga noma ngabe yini negative edose kwakhe ishintshwe impilo yakho ngokufika nje kwakho kuphenduka amatafula haleluya akufanele sisabe ukuthi wampilo yakoni asasi kudinga bamba ethi yakoni sijabule sithi sizoba nebranch kamanje khona ngoba usibani bani seshalaphi seshala eGoli soba nebranch eGoli kodwa ungasho yini laba bawo baby
22 basindiswa kodwa namanje ingane ehlaza cwe awumethe missionary ayithawini la angiphathi ikapa ngoba ikapa likude kamuhle ithawini lendleleni kunethe kube festive nje asho le thawini thawini kazi uyobuye yini kuChurch Street Hallelujah. Amen. Ngiyamsiza kodwa. Amen. Ngiyamsiza kodwa. Amen. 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 Sibathala manje. Avele ithelo zokuthi sikhulile. Alibonge igama lenkosi. Avele ithelo zokuthi sinjani? Sikhulile basebenzi. Amen. Uma kukhona ukukhulumana nentshobungane semntana, simkhala nje kahle ngomoya kaNkulunkulu nje sephuma inkonzo hayi phambi kwabantu. Kodwa mntaka baba ngempela ingaki iminyaka lokubanta yodwa uyibala sifika uJesu ingadi awubudle idemoni ekubambezela kusho uma ngcole lokubambezelayo kodwa bethu Jesus ukukhula bazakho uKristu Jesu kuyabiza sometimes ukhala inyembezi ngoba ufuna ukufaka isithembu sokukhula ulala ekhaya mhlawumbe bemanzi ufika kuseni benesimile Unangizwayo kodwa kathi ukhala ebusuku ngoba lethi file ithini inhliziyo yakho kodwa ufuna ukwenzisa kwabantu abangamazi uJesu Amen now kuthiwa phana ngesenafuna ubisi na buka ke la ukhomsela ngisakhuluma ngawo sengikhuluma ngaleli verse now look at this umibandla isikhathi ake ngingathi njengathi sesisamqala ukusebenza ngo2008 qala lo msebenzi wakaMafundi 2008 siyakhula na bazokhumbula abazalwane kwakukancane sibaliso khona uma sihlangene bakhona bazakhumbula lapho zakhumbula ukuthi kwakukancane sibaliso uma kade sihlangene uyazwa kwenziwa yini ngoba neseniqala ukukhula sedinga lo mqala phansi ngibala ukuthi lana kutsholwa lana kufetshwa lana akufakwa amagoda lana somuthi lana spendings uyabo manje kufanele qale bazi ngivangele abapendings babazana neko ngisho la ekhaya mina ngena kumisikhathi sakhe nje kalula phakathi ngoba sipendiwe izipho angeke likhiphe kana uliduku la ekhaya ngoba nazi vele sabafi sikhuze tendeni uyifaka la ukhonza nathi futhi awayibongwe uyabathi ngiyele mfana baniye phambili ngala phansi nje sindala kunoba likhule kuJesu ayibonge igama lenkosi abanye base babe nomoya wokutshotsha ibhuluka kodwa bekhonza la Jesus phela singadlala ingcebo yazi nje mzala ngeke liyangifanele abasho ngale mzala ngifanele ukuthi aba lengifanele liyangima Jesu uhlala ngaphakathi nami uzongela mfundisi eshimela kwi divine wathi nje uhlala ngaphakathi buka lo muntu omdala kangaka kodwa kufanele simqale phansi siyochaza ngaba yebhuluke manje into efanele ngaba sibali nokuyibala nangiso basala uthinga Paul wasekhona uthi lesizwe kufanele ngabe isaphathi lokuphathwa kwegama phakathi kwenu kodwa thina sesibale ngoba abanye babuyela kuzona noma sebambi bangelide sikhuza abathajolwa la ngoba abantu baqala phasi bafuna ukuzothanda la phakathi kwethu kodwa batshela befika la bathu lana kujolwa kana sekabe 5 years 10 years sifana sibakhuza ukuthi hayibo akujolwa uyabathi sibuyele emuva haleluya bukubungozi balento yenzakala liqhina ibandla lingayi phambili liqhina ibandla liba yithombokala akusekho amanzi angenayo akusekho amanzi aphumayo selimile ngoba bazali babili ebheke kufunela ubisi
Ngiyakuzwa. Amen. Sanjani manje manje? Mina asayindawo. Akusakwazi ukusebenzela epulpit ngimtshela ezinye izinto zezwi likaNkulunkulu ejulileyo. Because kuthini ngizonifundisa izinto engayikhuza ngifika la. Kunokuba manje nikhule kuKristu Jesu nikhule enikwazieni imfihlakalo nenjulo yakhe anisakwazi ukuya lapha. Ngoba kuthina manje ngizokhuluma nani njengeyingane esandokuzalwa. Amen. And makunjalo the flow of the anointing noma ukuflowisha kwaGcobo kuyama. Ngoba liyazi uGcobo ukuthi lento ifanele kube ngisayenzi. Ngiyangizwa kodwa ngiyangizwa. Ngoba mhlawumbe lokho ngisho mhlawumbe futhi nakhona kukhulile kunani futhi. Kodwa ngiyangizwa. Ngiyaqonda. Siyayibambezela. Izwi likaNkulunkulu bangcwele li-storage. Li-rich ngale ndlela ukuthi akekho umuntu in his lifetime ongakwazi ukuthi alithole lonke. But thina sathola 1% sesibe ndawonye sikwazi ukudlula. Kuna singejule kabi la. Afuna ngabe ngifundisa ibandla. Kodwa akwazi ukufundisa ibandla lezo zinto. One, because abantu bazoyithatha negative. Two, abantu bazosizakala. Three, abantu ngakabezwe. Sathi kanjalo manje kunabakhuluma la kwi-level yobudala ngiyaphansi kokukhuluma kwi-level yobuntwana. Let's ithala ukuthi laba bayimisela ngokukhula baqalisa bebhoreka lapha phakathi kwethu. Bathi kuyafana selapha enkonzweni ubaba yona kakhuluma lezi zinto. Thina sidlule kudala manje la. Sifuna ukuzwe uyasikhondesha umshobana ngimthandayo. What I'm not here to dig you out of your mess. God, I'm here to give you assignment. Angize uzokhipha udoti wakho manje. Kodwa ngizonikeza assignment because ngithuma yona. Kodwa namhlanje mina ngisakwazi ukunikeza abantu ama-assignment abo la ngaphakathi. Ngoba njalo thina ngizela ngizobakhipha kwimesa kade beyifake kuyo bona. Sikhoza kabuhlungu. Chaza usho njalo ngesizwe esipheni. Sikhoza kabuhlungu uma sikhonza nabantu abangafuna ukukhula. Ngoba kunezinto esincisheka zona kuJesu. Siyangisheka ngoba nawe uyangisheka. Hallelujah. Alibonga igama lenkosi. Uyazi ukuthi badla bengafuna ukukhula ukuthi liyambambezana nomolwane. Ufuna ukukhomisa. Amkhomule Miriam, evuka umntwana. Yakhirisha naMose. Wathi uNkulunkulu uyakhuluma ngakho khona bona yathi inkosi ushaya ngothoko. Ushaya ngothoko wathi hamba uhlala lapha 7 days. Wathi ngabonke abantu bami banganyakazi. Wathi uIsrael wahlala engayindawo elinde uMiriam aze abe right uthokweni lakhe. Waletha wa right kwami uIsrael usukuma uqhubeka nendlela. Kuba njalo nala. Kuthina sihlale silinde baze balunge eqhokweni laba abantu. Bengakalungi asikwazi ukuyandawo. Sidakhile sonke. Yazi ukuthi kunzimana kwabanye mhlawumbe. Kodwa mhlawumbe futhi bekufanele ukuzwe kunamhlanje. Awubambisele thina kuphela sibambezela nawe. Kwawena uyabambezela. Jesu akakusizela ukuthi uzosonta kamafundisi. Kunezinto afuna ukuzenza empilweni yakho nangawe. Kunabantu afuna ukubathinta ngempilo yakho. Kunabantu afuna ubashintsha ngempilo yakho. But akakwazi ukukwenza ngoba wena uyathusta ngokuthi ukhule. Verse 13. Ngokuba lo kodwa kubisi akakaqondi. Wait. Ima. Lo nje besunjani? Uyabathola ngafaka zaqiniso kodwa akaqondi lutho. Awunangizwa basalwane? Akanjani basalwane? Akaqondi. Akazi lutho. Ukubala lakhe kulififi. Ukwazi kwakhe kufushane. Ukhona kwakhe kuwiki. Akanayo wabempilo yakhe kusindisa.
uyasindiswa akanayo ivision ukuthi 5 years from now ngifuna ukusibona apha ensindisweni abaleke ngisho nje kuyimanje abe bengazi bayicabanga uthi ngisebenzise but ngizibona ngilapha 5 years swamanje ngizibona ngilapha empilweni kanye noJesu ngizibona ngilapha 5 years from now umuntu phila ngenamhlanje akhohle. That's why makambi intombi kusasa ukitshela uzokhetshela intombi ngoba akunaqonda vele madoda ukuthi nje ngoba nakuyini usuqala ngithola ngakubonje uyazi umsana uyazi akakuthi abantu akakukhulana abantu abasha uyazi umuntu omusha ongena vision ngokhola wakhe uwakalula because there are vision akho focus akho kana ibheke khona nangizwa basala akena liphupho ngalokusindisa wakhe kusindisa abaphela wabamba sisandla wethuka sephathu kwabantu bakabafuthi but there's no real vision yawuteza I'm saved yinto engifunayo yinto efuna uJesu accomplish ngempilo yami there's no vision like ibhayibheli abantu bakhona ngenambono abantu banjani babale sinelo verse nalo besenlazi khona kungekhona mbona abantu banjani bayadlulula ngoba they fight because there's no vision bayadlulula mangizwa basala umuntu omusha ngena vision eksensweni wakhe he fights everything iqiniso uyalwisa abamsiza uyabalwisa uyabadelela uyabathulukela he fights everything because there's no vision nalo inkosi emsonese eduze kwakhe usimlekelela ngokhola wakhe afike somewhere wayena uyamlwisa ngiyakhuluma alibonke ikhamba lenkosi glory be to Jesus namtshela ukuthi mawuzokhola ufika ezulwini mawusukwenza kanje nakho sokhona kanje ngikamafunzi kunabantu abavele ndingavele bakhulume nje ngikadanje asife siyalimala phela basilimala you fight everything because you have no vision yona mfana mzulwana khuluma you fight because you have no vision that's why you fight ukhelisa nabantu abazokulekelela bakhelisa because awuna vision uma qhamuka umfana amandla uzosangana because there's no vision uqhamuka abazali bathunye motina uyakhona because there's no vision uqhamuka umzali uzokuphuca ukhona kwakho kuhle atshela indaba zokulimaza uyamthethela because there's no vision uthethela abantu athi bezokuphula uyabayeka ukuthi bakuphula bekholweni because awuna vision wena kodwa umuntu one-vision anoqonda ukuthi ngiyaphi akafumanisa into negative ukuthi isole lethu zikukhola wakhe because khona la ibheke khona shoke sakwe khathana yazi umuntu one-vision noma ngabeka imiliyoni la uthi lakho yenza ukuthi nje zokuyihlambulula uma naqonda ukutshela ukuthi 30 miliyoni kwambelana ngiyayazi ngenza la kungabuka sengathi njengamanje ayizomfakela ithelo kodwa 5 years from now uzofakela ithelo enkulu kaphela miliyoni eba anithi amen ngoba angizwe into engisho haleluya amen what can me a confidence in this way sihle ukuthi into ngicingile ngicela ukuthi umuntu omshayela ukuthi ngihlezi noba baba sarese nensizwa sarese noma ngibe noqondo ukuthi ngiyaphi ngangisuka ngibhe ukuthi I am going somewhere kwawuthi bathole isikhathonyaka sazozama izorishizo ngikade thona ebusuku ngitshela uNkulunkulu ebusuku ngithandaza ngithi Nkosi nasi bengifulelwe nawe usuqala ngokhola kwami bathethamare sengeke unalento ukuthi sihlangana kanje engekho amsekhaya inganza sasithi masezuseni masesishawu 12 ngiyatholakala sekusekampereni ngivalele sengingeke ukuthi mawuthi iqethe ungifika vele sengiyathandaza ngitshela uJesu ukuthi nansi inkosi engifisayo ngiphila nje soqala nyaka omusha hayi uthi wohlele ekhaya uthi maleke bese kasaba ngiyane ukuthi amthandaze letha mzana ile sasinamakhala
vision ngempilo yakho. But when you know ufuna labo shata labasiya, when you know ukuthi yinto efunayo, nendlela wenza ngayo, nendlela ephatha ngayo, iyakho efunayo. I hope you come and go. I remember calling you, I think it was 2000 back. I'm going to Kaya. Kitchen was a good Sunday, Sunday. You are paying up. Tell us, son. It was a lot. God will anoint me. Kakul Gabriel Sukara. Tell us an arrest. Kukuzo, Kabakul Gabriel Sukara. Only city courses on the Sasson. You call my time about this man can get short. He can be poor in the Piloya. Because when I'm talking about a Piloya, cool my own. You are not cool, you confess. Little corner now. On the corner water. And walking cameras, you must never confess negative in Piloya. Because later negative I confess was a Panayon. We have Supreme Matula, who to follow about Melanie phone. Akasuntshethe ngenzenzo zotshala yena mtheke uNkulunkulu lesandla ethanda sibheke ekutheni ngcotshiwe mina lapha kumtheko lalela umoya awusumsontisa mtheko awazi lapha bagcotshiwe abangalele into esho abanye abantu balento esho umoya wabo lesandla lemtheko isayobheka unathi uNkulunkulu ngokuqala zona ataphe ijuti kusemgcobile mtheko uleyana zobengeka ku conference yenu uNkulunkulu ngithume kule sophela sekhona mtheko elela libazalana kusonumeka kaNkulunkulu lo ayami amen my prophet thobela ba prophet that is the spirit of God. Shojalism goes. You told my prophet, Utobelani. Yes. Because Unkulu protocol. You can like we and or hallelujah. Can't meeting Mama has my speaking and what you so we are with them. I'm a back telling you sometimes, but what in Tanamasi 10 years and I'm in the kwa kama kachira wengabo wali mana kwa ngabo hamo chiro bakula ibandle bathi uyamvala malena nento nkukula ibeke kimi athi mawune vision noma kunjalo awunyakazi uhlala wenze lento inkosi kubizela khona la bangizwa bazala and ukhula safe umzala nongelo uvanzi amen ukhula safe umzalwane ongesilo uvanzi ukhula kanzima ukhula ngekhwepha zakhe umzalwane uvanzi too much kunezinto asiziveza kuzo lapha kade soprotecteka kuzo kuba kade uhlala ekhaya kodwa ngoba uvanzi kakhulu asiexpose nawe imimoya ekade ngeke imthole engimthole kabe ngekho kwikhava ngoba ikhaya lakho spiritually liyikhava yakho kunezinto ezingafiki empilweni yakho umqhubeka kuba umzala lokufundisa obasekhaya kodwa ngoba uvanzi too much you get exposed kwizinto inkoseke ikulelele kuzo ekuthemuzilwe ufuzule ngekhwepha zakho ngoba wena sesipose kuzo. Hallelujah. Alibonge kama nikosi. Akufanele sibuyele back ekufundiseni ngobisi. Sikhuleni manje. Amen. Yabona ukuthi sekushaya kunyaka.
nqoma uthi come next year asumshaka lesi ngingabathi ekhuluma ihlala ekhaya ngithi ihlala ngoba ayinendlile but she was very serious uthi kimi baba kulo nyaka zayo oh siyabingiza ngemoto lami yashaya ngithi mina ubhekele le moto yakho ngihamba angimise ngijayele ngokwami vele konke shwi manje ngiza ngale manje ngithi mina ubhekele moto yakade sukile ekhaya sizahamba namanje saka abafundi usethi-ke hayi baba khuleka ke usakhithi phela ngonyaka ozayo ngoba la ngonyaka ozobe sisi-on time so singasadingi isikhathi sokuthi ugijima ukhava isikhathi ngiyamuza uthini lokho engikuzalayo sekuyahleka kodwa hawu mhlawumbe kwenza kanye kabili I tell you ngihlekile but you know what she was right because sometimes ngaze ngene engozini inkosi ingamvikeli ithi negligent yakho ngoba uyifulisile ukuhamba on time usiyabona izinto ozenzayo use-expose entweni kade inkosi ingafuni ukuthi ungene kuyo and ufuna i-protection yakho nkulunkulu kodwa wena use-expose kule nto mema sakuvikelanga ukhale nkosi ukuthuleleni ngisebenzi inkosi ufake ubani ngoba abafakwa yimina phakathi mina ngifike ngiba-protecte futhi bengizoprotecte kanjani uyifake wena kule nto ekumolivesela thina thi mind your own business lethi nakindaba zakho yazi why because ayibone le nto anambula imali ngey'ndaba zabanye abantu uthatha uhlelana ugcwele indaba zabantu uphumele ulimali ubhekile nje kanti akusonenza ngezabanye alibonge igama lenkosi ngasengifuna ukuthi le nto noma kuthiwa ngihlelele yona but this is true asisuba khona isidingo sokugijima ngoba I'll be on time amen yini lokho ukukhula nakho angithi nasho ukuthi inkosi ithi yami ukuthi ngi-challenge i-character yami ngesonto yes that is part of the character yomuntu to be early it's part of the character to be late is also part of the character kodwa negatively ngifundisa impela namhlanje nami ngiyazizwa khuleka konje ngiyazizwa impela ngifundisa impela akhuleka ngizwa kahle ngicatha ngizwa kahle alibonge igama lenkosi glory to Jesus kodwa njengebandla kuthi ngalezi zinto zobuntwana singabe saphatha phakathi amen uyazidinga abasingane masihlangana la bazalwane ngisho masihlangana la mhlawumbe before ngisho lo kade inkosi ngikhumbuza ukuthi kade ngixoxa lo mzali ngithi mina lo kade fike ngithi uyazi ukuthi masithandaze uhlinge lo sesibonile lo siyanani phakathi kwethu sibona uNkulunkulu ekhile amalungu salapha eCrash ngithi lo mzali uyazi ukuthi kunezinto mina enina naniyikhoza thina sasinayikhoza sasingeke isidingo ngoba bonke abantu babenengqondo yokukhula kuKristu Jesu ngiyazozela uyabona ukuthi masingene sihlangane uqhuma umthandazo ohlabelela hlala ngehlelo lapho mhlawumbe ukuthi babe ngakafiki labo abahlabelelayo mase befile badumisa kodwa nje impilo yokukhula kwethu ukuthi mebeza bezofakaza remember abantu mebeza bezofakaza abantu abasha abantu abasha bebhodla umlilo bekhona izinto ey'nkumbulela laphaya asifune ukumbuza ukuthi awujolile ngoba siyezwa yazi ngethanda ukuthi sizithi bawulana shona ukuthi awujolile ngoba asezwa kahle kangifundisa impela namhlanje kodwa labantu abawubelana umwele kuthi ngathena njengabantu sibe namakhala kabasizwe akhiye ukuthi wazathi ngaba ukuthi sasengigcinile angiphansi angifebi bazalwane ngiyakholwa lezi zinto zishiwa abantu abasandufika kuKristu ngoba vele ukukhuluma kokucathula kwabantwana kodwa kudinga sifike kwizinga la kudinga bezala esofakaza untodana aqoqe umlilo kaNkulunkulu sokhele ngomlilo kaJesu ekhuluma lokwesimuzwa kumoya ukuthi uklina kanadodi uyazi
Yazi wayisebenzisa izinto langaphambili. Sishaya ngoba lokho zezinto akasahlali nathi njalo. Ngiyakhuluma namhlanje ngaziwayo kodwa ngiyazwa ukuthi angikhuluma kulomthandazo. Uyazi ukuthi baba masokhoza lamantombazana afaka amacici. Ngoba la ngifaka icici siyibonile sifanele sikhuza la. Sifanele ukuyikhuza la ngoba lokho zaya kasekho. Ngoba befanele intombazana ikhuzwa umnikazi wenkonzo. Ethi ngena nje ihlala phansi. Athi umnikazi wenkonzo la ekhaya kufakwa amacici. Khiphe lapho. Ubone intombazana ithi kungakashila kungakafakaza. Faka isikhwameni ithi faka isikhwameni besiyayithulela. Bathi ngeke sikhahlele sila. Sikhahlele ngoba lokho zakasekho. Sekuthina senza umsebenzi walokho uzayo. Kanti abazalwane sebane balimala. Nathi bazalwane asiyekele ba amaphoyisa yabo yendwele. Akathi ngephoyisa. Ubona konke wazi konke kodwa yonke into. Akathi bakhona abantu abazama amaphoyisa akhe. Bazomkhuzela izinto yena akwazi ukuthetshela abantu yena. For instance, kungentombazane engakwazi ukungena. Baqhamuka emakhaya. Amboneke into lakho. Ngisizele intombazane yaba ngekhanda phakathi kwethu. Sisi atumbozana. Wantombazana na Jesu. Tuyingena nje xakile umjolo uqalile. Kathi khahlala usuku bonke. Ifuna indlela ukuphuma. The only thing when you introduce intombazane yoqala yitho. Awukakatsheli ngekhambi, awukakatsheli ukuthi kuphunywa kanjani kule mpilo, awukakatsheli ukuthi Jesu sithi uthe mani ngiphakamisa, hayi ngiphakamisa abantu, mani ngiphakamisa. Kuthi intombazane siyihluphe iduku, ihlale phansi ithule lalele, ithi yona nto lele ngizelela ukufakwa iduku. Asukuma mfundisi uncobo vuthayo, siyakwaza la. Wazosingelela ngekhanda lakho siyakwazi la ithi intombazana ngiphuma ekade ngizelela angiyitholi akangiphuma mhlawumbe ngizohlala kwamanye amabala mhlawumbe khona ngizokuthola okuzomlapha ngoba ithuba lingilapha ngiyalazi ngishiye ekhaya bekudinga umuntu ozolapha la ngimtholanga. Haleluya. Libonge igama lenkosi. Ngiyanisiza kodwa. Noma ngiyayikhulumela nje la. Bazalwane, singanikeza abantu religion ukusolda. Sibayekise ubudlelwane i-relationship noNkulunkulu. Mina ngiyacela la ebandleni. Lo mkhuba nje ningangenzeli wona awusilizwe. Lana kunqwazi umuntu othandazayo. Kunqwazi umuntu oprofetayo. Kunqwazi umuntu ophendukile wagcwaliswa ngamandla kaMoya Ngcwele. Msamsho intombazane igcwele ubufebe babo nedlubu iduku nisiza ngani ngalokho? Alisho ngibabheka bonke abangena ngaphakathi endlini yokholwa ukuthi abanqwazi. Lithe when you pray and prophesy. Le ntombazane sizoprofeta la yasijesu. Ayithandaza isilutho. Izofuna ukukholwa, izofuna ukusindiswa. Seshibizile litho into oqala kusena ngwaza ngwazele fake iduku ihloniphe mayiphumela nje ethi mama ngiyabonga kakhulu ma, thank you. Ichaza ukuthi ngibonga lento onginike yona kunokuba lento kade ngiyifuna ukunika yona angiyitholanga, ngiyayibonga ke le. Mntana nje yazi umthetho wethu nje la ebandleni siyakhuphuzela. Next time awusivakashela sisi okhuphuzela. Ithi ngenhliziyo angibuyi. Amen. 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 Sengiphoxele ngadi. Olufuna ukufaka amathuba. Aphuma yofeba nethu kade egqokile la. Aphuma yokhahla mayisoko eminyama kodwa kade ngifaka ithula. Imshitshe phithu. Yonke leyo nto yenziwa yini ukuba ukuphuza ubisi ngesikhathi esironke. Hallelujah. Qathela phana verse 14.
athi abanye imfundisi siyeke kule sothandazana msonkhane ngiyona isandile usuke ekhaya wathi usemthandazweni verse 14 yeah kepha ukudla okuqinileyo kungabakhulileyo abathi ngokujwayela verse 13 ngoba kukhonto ngishilo uthi for everyone who partakes only of milk is unskilled in the word of righteousness, for he is a babe. Right, 14. Kepha ukudla okuqinileyo kungokwabakhulile abathi ngokujwayela ukusebenzisa umqondo sebenawo osulungele ukwahlukanisa okuhle nokubi. Na uyabona ke manje ukuthi ke laba abakhulile manje banomqondo kwazi ukwahlukanisa izinto. Bayizwa bazalwane uma kufakaza umuntu la bayakwazi ukuzwa ukuthi lona mefakazi kodwa usane fakaza nje lokuthukuthela. Haleluya. Bese thinga amandalekelela sizwe. Bayizwa bazalwane bangadala baze ngokubuseka abashayisana bathi nkosana ube emcobela kodwa uthola ukuthi noma kade ecotshe kodwa uhlobo lomuntu olwelulaka. Haleluya. Kodwa abantu abakhulile ba-skilled bakwazi ukuhlala phansi baqonde kahle bakwazi ukuhlukanisa kodwa bangenaso iskill bathathe vuthu bana kalifaka uyavutha kodwa neskill ngoba sekhulile uthi noma uzolimala ucwelulaka uyazi ngiyakhuluma kodwa ngazi uma bayizona abazalwane. Haleluya. Ofika la akhasha nabazalwane uyazi ukuthi ugcwele inzondo sibanibani uyazonda uyazi abantu bakhahlanise ngoba benomona wena ngathi ukhahlanise phela ngoba befuthi ukhathi ukhahlanise ngoba benomona ngiyakhuluma nangizwa sana ozothi la ayikhuza akayikhuza ngoba ayikhuza unomona wathi omunye ngingamusho wathi uNgcobo usethe Mercedes wathi usuke Mercedes nje washo futhi komunye khona la wathi usuke Mercedes nje kawuthemba imoto zokusebenza imoto zokusebenza wabo usuke Mercedes. Amen. Wasesuka ke lo munye ke wavutha ke ngaloko wavumezela abazalwane ke la bavumezela ngaleyo nto basho ukuthi ngizoyithulela mina ngemphendule because I understand ukuthi ayikho sinikeza Mercedes. I understand ukuthi ngilapha nalomsebenzi ngalesi sikhathi. I understand ukuthi lezi moto enginikeza zona eqaleni enginikelayo so anginankinga. I understand ukuthi izinga engikulona yi-ID ngaleya moto. Hallelujah. Amen. But lonke naqona ngoba ingane ugcwala umhawu ugcwala umona ngoba engenako ukuqonda ngoba yini ngoba ingane yani yobisi kodwa umuntu amechoda uthi no what yazifika isikhathi serekle Mercedes ngoba indlela senendlela ngayo idinga imoto convenient fast ezokwazi ukuthi abe safe. 3 usenomuzi phela umuntu usenomfazi uthi kabe nemoto azokwazi ukuthi ahambe nayo nomndeni wakhe sometimes uyabantu okhulile ucabanga kwakhe kwenye indlela kodwa lo ingane evutha akakwazi. Haleluya. Asibeleni ngale bese ngiyashiya ke emakhaya yolala ke manje sengiyaniyeka ke manje. Amen. Sengenza njani manje? Sengiyaniyeka ke manje sengizoya emakhaya yolala. Ake silapha ku verse na ngicela sizofunda but angizoyikhuluma ngayo ke la chapter but I want us to read. Ngoba siqala umthandazo namhlanje so we need to understand some few things. Okay.
Okay, omunye ngivule lapha baseColossae chapter 4 verse 2. Colossae 4 verse 2. Ngicela sikhulele bazalwane. Ngiyazwakala? Ya sikhulele manje. Nafuna ukukhohlisa mina konke engiyifunda la kunini. Ngibukeni kancane. Ngisavula lapha. Ngazi konke engiyifunda la kunini. I'm learning ukuthi la ebandleni abantu abaningi abasenayo ijoy yokukhonza la ebandleni. Intokozo. Abanye bakhonza ngoba bayakuthanda ukukhonza la but intokozo ayisekho. No, don't worry, akudingi ukuthi uzovuma, ngiyakwazi ngiyakubona lokho. Amen. Uyazi entalweni bazalwane kudala ukuba ndawonye. Ukuba ndawonye kuyababhola abantu. Uma uye ebandleni kungesenalutho olunxangasayo uJesu nangepresence yakhe, you get bored. That's why abantu balapha emasontweni mamakhaya bayabhoreka. Bayabhoreka abantu emasontweni. Why? Because bazokwenza into eyodwa over and over and over and over. Athi umuntu ngiyazi mangifika lesikhathi ngoba benza ukuthi bese ku12 besemile ufada eseshama amen. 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 Hallelujah. Mana manje behleka labakade besonto emaromeni. Hallelujah. Base ngalapho baqhumana namadlamini lapho mangamzokhona base ukunthinta ufada. Ngase amen. Ngixolela ufada wenza ungazi. Chophoza kanti njengoba uqonda kokho. Hallelujah. Awungekhoze ibo semkhohle umngamphele wayisikhonza emaromeni xa semfelo. Ingakho nizwana kanjela no madlamini olethisa naniyikhonzi nokho lapha. Ngathi njengangamthola base bembambisa bemenza sistela. Impela wasihambi impela nje. Wasengashadi ukuthi nje ngoba isistela manje. Wathi uJesu lutho ucabanga ukuthi umfana omgcobo uzothola bani? Oh amen. Ayabujikisa inkosi nehlela. Yabo Jayibo. Ngofaka iblada nami. Phela kuzoba iblada. Ngimsathisa nje ngisho nje ngizengishona. Manje abantu inkosi ngeke ukuthi kube iblada ayijikisa lo angabi isistela. Abuye. Aliboke igama lenkosi. Asifunde lapha nabancane. Ngiyazi ukuthi usuku lokuqala inyama iyashesha ukukhathala uma usuku lokuqala but just bear with me. Ngifuna ukwenza nje ama-foundations alomthandazo wethu ngosuku lokuqala. Now awukufunde from verse number 6. Yeah, uJohane futhi. Verse number 6. Yeah. Ngibonakalisile igama lakho kubantu ongiphe bona kwabasezweni babe ngabakho wangipha bona baligcina izwi lakho sebazi ukuthi konke ongiphe kona kuvela kuwe ngokuba amazwi ongiphe wona ngibaphile wona ya bawamukela bazi isibili ukuthi ngavela kuwe bakholwa ukuthi wamthuma wena ngiyabakhulekela bona angikhulekeli izwe kepha labo ongiphe bona ngokuba bengabakho ngiyabakhulekela. Now you must understand bazalwane ukuthi uma uJesu asithandazela, that means ukholwa komuntu nomuntu kuba ngani ngokuthandaza. Ngiyangizwa bazalwane ngifunda la because we have to understand njengabantu ukuthi ukholwa kwethu akube besizonke into esizenze. Ukholwa kwethu kuba kakhulukazi ngani ngokukhuleka prayer. Hallelujah. Uthandaza isikhathi usathane nje imicabango yezinto phuma kuzo. Jesus. Yes bazalwane uthandaza isikhathi usathane evusikana ukupha
usathane efusuthandizwe likhona bazalwane uthandaze esikhathi usathane efusuqela kokhonza uthandaze lezi zinto ziyathandazelwa Hallelujah. Glory to Jesus. Uyazi basuthi uJesu namanje njengoba sesifuna sithandaze hayi basara akazama esulweni khona relax. He went to heaven to pray. Njengoba khona nathi uyathandaza. Glory to Jesus. Nikhona bazalwane endlalala lithi iBhayibheli uyasinxusela kuze kube phakade. Oh Nkosi. But abantu mfundisi no we don't understand ke lapho ukuthi phela sobe sezulu sobe singazizukona. No. Not getting the picture. uJesu bazalwane ngifuna ngilalela ngiyangezwa. Ngiyangezwa. uJesu njengoba ambathi inyama wahlala phakathi kwethu wayimbatha ngeke aphinda bele back ayoba ulizwe. Ayeni ingakho ngifuna ukuthi sithi ufunda impela sithi ufunda impela kwizinga that's why mhlawumbe inkosi ithatha siwele kwabantwana ukuze sikwazi ukunderstand isifundiswa zona makusuka manje kubhekane uJesu baba njengoba aye ulizwe kuGenesis wayesithi uMateyu waba uJesu kuMateyu eba uJesu lo Jesu uMateyu akasophinda biyele back ulizwe. In other words independent of Jesu abe uJesu angabulizwe umbathi inyama. Ngingantshele nto miyeke ngikhuluma ukuthi bona bayengiquphazela ezifika ngathi manje bebala nebezwacwecwa awubazaba baqweqwayo ukuthi makuphela ingxoxo bazele mama khosikazi awukaphela ubit futhi usaqapha namanje akakapheli right asithi ndixoxe sisingezolala manje ukuthi msaniqhuphaza ngathi ngizocwecwa bazalwane. Praise the Lord. Now listen to me. uJesu wayewulizwe akithi ewulizwe ngoba esekuNkulunkuluwini. Amen. Mase kuNkulunkuluwini wasethiwa ke uNkulunkulu yonke into ayikhuluma ngolizwi yenzeka. Amen. Akuthiwa wayikhuluma ngoJesu kuthiwa wayikhuluma ngolizwi ngoba ngaleso sikhathi wakuRoma uzothandaza igama likaJesu kweNew Testament wayengekho. Amen. Nina ngizobazala ukube ngabe nje uJoshua watheswa wathi ke igama likaJesu yakhuza nangayima kwakungeke kwenzeke lutho ngoba ngaleso sikhathi uJesu wayengakaveli kwakhona ulizwi. Are you hearing me? So ngabanye amagama ngokwasezulwini akekho ekunyaziwe ukuthi amemeze igama likaJesu balisafihliwe. Two, wayengakayimbathi inyama makaJesu ukuthi abizwe manje ngoJesu. Ngabanye amagama ithetha lethiwa uJesu. uJesu ngenxa yenyama. Nibezwa bazalwane kwaba uJesu ngenxa yenyama. Umbatha wakhe inyama wayesenika igama kodwa uJesu. In fact singasho sithi leli gama likaJesu liqonde kwinyama yakhe. Ungaba ulizwi usayena kodwa sasebenzisa lowo ngenxa yenyama. Uyabona ke manje into efana ngabe sayifunda njalo ukudla okuqinile okutshala sikho lokusibala abantu abafebayo la. Hallelujah. Glory to Jesus. Bese lithi iBhayibheli njengoba manje sewulizwe amene sewuJesu lithi izwi lenkosi uyaxusa ukuthi bekhuluma nawe and lithi iBhayibheli uyanxusa kuze kube phakade. Angikhombisa because the time at church uNkulunkulu kuMose yakithabanakele nangizwe lesithabanakeleni wenze uAaron abumpriest omkhulu wenza amadodana kaAaron abapriest tabernakeleni. In other words iBhayibheli malibala
nithi leyo nto yayisithunzi sentembula phakathi esezulwini. Which means wayengamtshela into entsha, wayemtshela vele into ekhona kodwa kade ifihliwe lento ezoma kuze kube phakathi. That's why Padre Jesu lapha namaHebheru simbiza ngompristi omkhulu. Umpristi omkhulu because umuntu onxusayo. Unxusa kwakhe aphele. Unxusa kuze kube phakathi. Nikhona akengibale obala bamlalela. Because I have to teach this. Never. I have to teach this ngoba siyemthandazwe manje. Kudinga kusukela kusasa mawuthandazwe ngenkonzo ngo5 kusasa mawuthandaza. Uthandaza into eqonda noyunderstandayo ha. Because abazalwane and you must understand ukuthi ukuthandaza kwamapheli. Because uJesu nokwakuthandaza apheli. Hallelujah. Awusaze wafika la ukuthi uthandaza sekho right khona. Every time ngamanye amagama ukuthandaza kumzalwane fana bayi second character yakhe. Kuba second nature yakhe. Kuba imvelentsha. Kudinga uthandaza usufika la uma ungathandazanga kuba sengathi uyagula. Shama mama. Nangitsho bazalwane because usukuthi kuna lento engenzekanga namhlanje lokusile. Angithandazile. Njengoba uzwa bakusuke bawulambile ukuthi angidlile. Kanjani bangathandazanga uzikune tengenzekanga. Oh hallelujah. Lord to Jesus. Njengamanje ngithi ungathandazile. Sometimes uzuthatha ikhathele uzothandaza kusasa ngofu. Because leta ikakajayeki. Ayikakabi imvelo yakho yesibili. Sekudinga manje uyenze izibe imvelo yakho yesibili. Ngiyakuzwa bazalwane ngoba namhlanje kudinga siqonde ukuthi without ukuthandaza okungaphezi akekho umuntu ozobona izulu. Ngiphinde lelo sentence without ukukhuleka ungaphezi awusoze walibona izulu. Hallelujah. Nikhona bazalwane. Nikhona bantwana. Uyazi ukuthi thina basansobaneshwa lokuthi kuyongena abantu ekatheni mamzuke sibabona bekulamabandla lawo mntana amaphedayo. Kodwa bangene ezweni ngoba befundisiwe ukuthi imfihlo ufike ekhaya ukushintsha ikharakter yakho emthandazweni. Yona fihlo. Yawukenza umuntu akwazi ukufika ekhaya because not Jesu wayenza intando ngenxa yokuthandaza. Mjekela uJesu. uJesu wakuyindoda yokuthandaza. Noma ngabe kuvela kuhle, noma ngabe kuvela kubi, wayengawuyeka umkhuba wokuthandaza. Amen. Amen. Listen. Umzalwane kudinga afunde impilo ukuthi angithandaze ngoba izinto zingahambi kahle. Because some of us siqalisa umthandazo because kunezinto ezingahambi kahle. Kodwa makhamba kahle konke ukuthi umzalwane relaxile. Kodwa kunethi kube nama-crisis uyambona manje usevuka ngo-4, usevuka ngo-3, usevuka ngo-12, usuyathandaza nasemini ngo-1, awusa-understand, usathandaza nje, usafutha, ubona kukhona kurongo. Kodwa the time yonke into isimuthi ihamba kahle siyakuthandaza naye ngizonibona ezingisaxakekile. Siyaxakekile kukhona efanele ngizenze nginey'ndlela ziningi Nkosi yami ngiyakhathele saxakekile. Khamba kahle. Kunethe kuphela ukuhamba kahle abuzo mamfike lapha because namhlanje ngizwa ngomile unamanga hayi ngoba womile. Ukhona ukuqosha ngemuva. Elibonke khamba Nkosi. Ukhona njani? Yes, ukhona ukuqosha ngemuva that's why sifuna ukuthandaza manje. But let me tell you, if umzalwane is right, you pray even more and even harder the time izinto zihamba kahle. Ngoba nje kwani zihamba ziyisign yokuthi kukhona okuzayo. Amen.
because kunezipho ongena kuzona ezenza ukuthi ungakwazi ukuthandaza uzuthi ngoba ngicindezelwe yiphi hayi ngoba mthetho wami umuntu ongathandaza ngicindezelekile ngiyangizwa kodwa uma ukwazi ukuthanda nekho umuntu engangayifundisa ngathi ngena ofunda ukubheka amen nekhumbula amen bayafundisa ngathi funda wenze ukubheka ukwenza the time izinto zihamba kahle osikhathi hamba kahle yonke nomthandazo uyaflowa amen kodwa uma usempilo uzwa ukuthi ngiyafusula kanzima ngoba kunebhekene naye but lo mthandazo wawubheka uyasebenza iwona okuphushayo iwona okuthwalayo amen bangizwa bazalwane prayer thandaza alibonge kamele Nkosi kwenze njani funda verse 10 konke okwami kungokwakho nokwakho kungokwami ima konke okwami kungokwakho nokwakho kungani uyazi kuzwa yilo kwenziwe ukuthi uyathandaza ngiyangizozala listen to me lalela ubhekene webazala uJesu kayanga ezulwini wahlala ngasekunene ngoba naka waye uNkulunkulu. There's something that you don't understand. uJesu wakwazi ukuthola lokho because wakwenza konke okuqualifyisa umuntu uthandele ezulwini. In other words, uJesu ikhathi semhlabeni naye wayefana nabo bonke abantu ukuthi abe sengcupheni yokungalibona izulu. That's why phela uMose ekhuluma ethi wangafunda ukulalela ngengcupheke ngahlupheka ngazo. Are you hearing me? In other words, naye himself he knew ukuthi kusembuyele la kusuka khona angenza intando la. Into ezodala ngikwazi ukuyenza intando ukuthandaza. Into ezodala ngikwazi ukulalela moyingcwele ukuthandaza. Into ezodala ngenza lento abangcwele ifuna ngesikhathi esifuna ngaso ukuthandaza. Uyebuza wathi isikhathi esifuna ngokukhuleka uma kathengela uNkulunkulu engenankinga wazovela ehlala phansi angathandazi. Asuke nje shela tshela tivele ngoNkulunkulu kusuku. Shela kuphumela tifuna kambe but listen to me. Yonke into engayenza manake uNkulunkulu wayenza because of prayer. Abantu abaningi bakhoba ukuthi uJesu imangaliswe sezobe uNkulunkulu. No. The divine part of uJesu uNkulunkulu ayingamnikeza ilungelo ukuthi ayisebenzise. Because efuna ukuthi ayizwe le pain is waiting. Oh my God. Ngiyizwa basana wayifuna ukuthi the time is ompriest omkhulu lo sevela manje ngale kumaHebrew kwayo lethi Bible uzwa le nokuthakathaka bethu uzwa kanjani ngabazi wayethi khuleka ningaphezi uyazi ukuthi mawuthandaza sometimes akulula ukusuyile uyaexperience uyayazi lento akakhulumi ngento angayazi. In other words, yonke into uJesu ayenza esimanga akayenzanga because esemsigunya lobuNkulunkulu bakhe. No, wasemsigunya lobuzalwane. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ufuna stage wathi eselindele ukuthi fana sebenze washona Johana wayobhabhathiswa wayethikela ibhabhathiso uJesu wahlesiphi sona wahlesiphi wayethikela ibhabhathiso wayengakudingi noma try ngabhabhathisana Johana kwamasho lutho but wakwenza because wayefuna ukuvezela ukuthi uNkulunkulu ngizosebenzisa khona la uNkulunkulu ngizolahambisa kwindlela nanedinga nonke nihambe kuye kuze kufike la ngiyakho. Are you hearing me? In other words, angizokuzoniqinela angizokuzonjeba ngoNkulunkulu ngizokwenza izinto. No, uthi la ngihamba khona kudinga wonke umuntu ezofika la ngiyakhona ahlule khona ngoba nami nje bengibethe inyama njengawe izofuna isono so ukuze ingafuni isono le nyama yami angenze lento uNkulunkulu ayimisele nina nonke.
Hallelujah. Baba lethu ngiyathandaza abantu baba lethu ngisafunda. Baba lethu because uJesu wayibona ukuthi uma lethu ngingayenzi I want to qualify kwami ufike ekhaya because inyama ayinasabelo unless ishintshiwe. Amen. Bayazabasalana. So ngamana magama uMibhayibheli lethu wena uNkulunkulu omncane futhi ufana noJesu umfosile ukholwe. Jesus. Oh shama. Uyazi ukholwa nababuza izinto ezinaketive entabeni yakho kholwa. Because uJesu akasebenzanga kwena uNkulunkulu. Wafika emhlabeni vale futhi buke wasengathakasa. He was 100% God and 100% man. Kodwa noma kunjalo lelo uNkulunkulu akalisebenzanga. Buku bengwalisebenzisa. Kwakuzothi laba bambambayo ngibonga manje. Uyakubona ukuthi besezimbamba sebezombamba uJesu. Nalisethi bembuzo bethu balo uJesu wathi him. Ethi iBhayibheli lethi bonke bashaya phansi. Ethe nje yimi wakanyangizwa akayenzani utheni bathenje ubani uJesu wathi yimi ukuthi yimi kwakhe bavele bashaya phansi leyo nto iyayiveza element yobuNkulunkulu ukuthi inakhona izweni lotho bashaya phansi bonke waseyigodla ukuthi ngeke kufike sibambanweni bangayithethekana yena isebenza ngigodla wasethi ayimina sokuyimabe sibefuka abantu wena sizokubamba kodwa bathi bazombamba nje kodwa sebefuka phansi ngiyacabanga ukuthi ngeke sebebuka ukuthi kanti indoda enjani le enethathi imsashaya kaphansi sonke ayibo ngekama lenkosi nakubuka ke lithi iBhayibheli esekwenzile lokho lithi basebembamba uma ufunda lithi uJesu he could have called 10,000 angels. Lesikhathi bembamba wayengayithethele kaphela indelo swebazalwane. Futhi mhlawumbe engayithethele nazo kwazovela athi jalalelana. Sengishintshile ngensambama. Nonke njengoba manje ubhubhana ngomlilo, babengabhubhanga ngomlilo same time. Mina ngizwa kodwa ngifuna ukukuvezela ukuthi wayengayisebenzisa ikhona lobuNkulunkulu. Wayethethele inyama njengoba nje uyizwa kuwe wayethethele kanjalo. Ngiyazi ukuthi ngoba it's very hard to grasp ukuthi ngempela uJesu wayizwa lento engayizwa but ngiyakutshela ukuthi batsho ukuthi wayizwa lento izwayo wayeyizwa. Otherwise uzobe umqambe manga umethi umpriest omkhulu uzalo buthakathaka bethu olingiwe njengathi and yet without sin. Ubezobe namanga umisho njalo lento engayazi. Usho nje because lento uyayazi. Amen. Ukathi uJesu babengekabazi abasifazane babemfenza. Ukathi uJesu babengekabasifazane bamfunayo. Webazalwane wemakhono. Ayikho into angayazi ngabe ngitshela ayikho into angayazi. Wazi yonke into. Wazi yonke into. Udlule konke kodwa akabanganaso. Amen. Akabanganaso. Yini into akabanganaso? Hayi ngoba uNkulunkulu. Ukuthandaza. Prayer is more powerful than power. Ukuthandaza kunamandla ukudlula amandla. Amen. Ukuthandaza kunamandla ukudlula ini amandla. Uma ufuna ikholwa eli powerful, pray, because that prayer is more powerful than power. Ngibonile impilo yami lokho.
the more you spend time noNkulunkulu, i-appetite ukuhlala nabantu iyaphela. Ngiyakuzwa. Ukhula i-appetite ukuhlala nomkhona bakhe. 2, ukuhlala noNkulunkulu bazalwane yinto oyidevelop. 2 mathungesisule develop yinto develop. Yinto oyikhulisa. Thank you. Yinto oyikhulisa wena. Ngiyezwa bazalwane uyikhulisa wena. Okwafakaza uminyela wathi ngisikhathi sami sanokuthi wayenesikhathi sakhe so-12 yini ngo-11 kusasa sokuthandaza. Uthi wakuduma ngiwashewasheni uma sezoshiya isikhathi sami sokukhuleka ngangizwa. Uyezwa ithizwa yikuzwa ukuthi wayesenalo ubudlelwane. Ngiyangizwa bazalwane kumenza manje ngabulapho uyezwa ukuthi ezulwini kuyazi ukuthi sekuyisikhathi sami noNkulunkulu manje. Haleluya. Ukuthandaza bese ngiyacela mina. Sengiyavala ngalamaza ngisakwazi ukufika la ngifuna ukufika khona. Kodwa ngiyacela mina. Yabo nje kulomkhuleko wona 5 days asingenzuko. Kodwa thina asibi powerful ngoba sesudate insuku zokuzila. Ukuzila ukudla ku-powerful from day 1. From day 1 nje kunamandla. Kodwa uma lokho ekwenzayo ezozimisela. Amen. Ngithanda sizimisele. Ngisho lamazwi ngifundisa kanye ngoba ngizama ukufaka iqondo yakhe ekuthandazeni manje. Uthi nje uzothandaza awusho nje amazwi nje enkabeni. Ngiyabizwa bazalwane. Yes, but kukhona indawo oyithintayo. Kukhona indawo inyakazisayo. Praise the Lord. Nikhona abantu and uyoyibona lento ngokuthi lokwakheka wena uKristu ukwakheka. Hallelujah. Bazalwane kaneseza uyazi ukuthi kuthina sithanda sesifike la uthi bakhuluma nabantu bathi bebehlukana nabo bathi nokukhuluma kwakhe ayikufakazile ubingelile nje kahle ngoba bozimpilo kodwa bathi ukukhuluma kwakhe kunamandla behind. Angifakazele noma ngiyathandaza thina kancane important singakhula angifakazele lento abanye lapha kade mhlawumbe azoyazi lento abayenzeka vele ngila ama friends sadlala kaMahle ukuthi makufuna umzalwane egula athi baba angiphilile ukuthi ngithi yebo ngiyezwa mfana ningizwe angithandazanga vele nje ngiyezwa kinethe ngiqala ukuthi ngiyezwa bese ngiyaye ngizothandaza ngivala ucingo afole same time lo mzalwane athi baba kwenzakaleni ngithi nangani athi nginethe ngakutshela lokho njengoba kuvala ucingo ngiyaphila ngalutho. Kodwa bangizwa bazalwane ngiyangizwa bazalwane angizange ngathandaza ngisithola ngasizokuthandaza ubesho manje ngavala ucingo manje wafona phela wathi akazi kwenzakala kodwa nginethe ngashela nginethe ngathopa ucingo angingabo khenja. Hallelujah. Amen. Omunye phone athi baba kuthi ngithi okay uzokhuleka ngivala ucingo sikhathana phone phela time baba uyena kade ngikhala ngayo idlulile isekho angithandazanga yini when you develop impilo yokuthandaza noNkulunkulu relationship emthandazweni kunezinto ongazibizi ngamagama nongayithandazeli the fact ukuthi ukhulumile yakizwa bazalwane inkosi yakhe iyasebenza izinto ungazange wazokuqabanzwa thandaza ubudlelwane bakhiwa yini umthandazo. Ungakubona ukuthi uJesu umezokwenza imangaliso. Ungakubona ukuthi uJesu umezowafuna ngasesenza imangaliso. Kodwa ngayizolo wayekade suka entabeni njalo. Ulifunda iBhayibheli. Wasuka ethandaza ubusuku bonke. Mase uvela ilanga usiyahamba usokwenza imangaliso. Manje yashonela ngusebhenele entabeni. Uyothi futhi step sokwenza imangaliso. Amen. Because wayengahambi kwagcobula izolo. Wayefuna ugcobula fresh lalolu suku. Uma-ke yena ekwenza uNkulunkulu soyekela thina bazalwane ngifundile makabuzokhona ayikho into uyangizwa ayikho into engeke sakwazi ukuyenza nengeke sakwazi ukuyiclaima uma sokwakho ubudlelwane bomthandazo.
ngiyacela mina ke sibakhele sibele ngenyama Chaka bengisahluleke ngekwazi no ukuthandaza kuthizenele bona abantu ababuthakathaka kuthizenele bona abantu abahlulekayo ukuze bagcwala amandla bangabe sahluleka alibonge ikhaba lenkosi siyakhuleka manje ngifuna ukuthi bazalwane siqale lempilo njengoba siqale kude wena ukuthandaza nje siqale lempilo ukuthandaza uyiforce uma kade vele waphela ukukhuleka kuba nzima isikhathi usaqala kodwa force nyangizwa force aphikelele amen ungasho ukuthi ubana kungizwe sekwenza maneno force aphikelele qinisele that's why when you public qiniselana emkhule kwenu because ngenye ilanga ufanele ubekezele uthandazele ngenye ilanga ufanele uqinisele uthandazele kweli ukuthi abawufusela umbuso bafusela bayawuphanga because ngenye ilanga uthi ufuzule kanzima uphande hallelujah because I find it also tenders as this is sinzima hallelujah kodwa kukho konke inzanjani phikelela don't give up kufundisa khona umhlelwane manje amen babasana to notice what siyakhonza le bantu but mina mhlawumbe unabona nje mina ngiyabona siyakhonza kodwa simenda wona iyakhonzana leyo kakhulu nazo zonke simi bazalwane ngikuqinisa mhlawumbe abanye bayibona ngibona bakhona bayibona ngibona noma mhlawumbe ngibona simi ndawonye bazalwane we are not growing anymore Ikekela ngisho nezinto la zingenzeki ya sekushola sehlile because lento siyibonayo lena yenza ukuthandaza ukwehla kwethu kwavala umpompi akade bethana kwenzeka lesi zinto mhlawumbe unyaka samkhondike manje uthi yakizwa bazalwane le building yena ingakaphelele awukangena usidla angena amathayizi alaphethe ama-toilet but yonke le nto ayenza ukuthi badlale nemali yenziwa ukuthandaza ngingekizwa kodwa abazasiyithonanga le nto ngoba nakusasinemali bangangitshela ukuthi kwakuthandaza khalwa arimember khalelo nje sakhiwo lesi sathana valile wasusaka bakamzokhona engasizakele benjalo kodwa wabasusa wababa ngehlohlala wabasholisele into ekhanselele kodwa ikhulunywa indaba esakhiwo yini sithandaza sikhala alibonge igama lenkosi yayilaphi imali mama kube yengekho sasingenamali ngesasikhathi haleluya kodwa ukuthandaza bazalwane kwakukwenza uNkulunkulu avule umpompi singabazi bengifakazela omunye mawami ngisukile ngithi thina sakhe impilo ngabafundi lapha kwi-bank account yami kuno-00 yathi inkosi noma kuno-00 hambe yokwenza into zayo quotation kuzibiza amalini insimbi hambe uze quotation yokuthi manje ngiqede yonke into ukuthi nganibe namalini hambe yokwenza iplani yethu ithi inkosi ngenza yonke lento kunamali oba nginamali ithi inkosi ngithi this is now hambe yokwenza sasikhalenda ngento yodwa we were praying sasithandaza amen uyabona namhlanje sibathande kabi ukuthi baqala umkhuleko kaDisemba noma umkhuleko nje wabona abantu befloka bethi kuyothandazwa cha kuyothandazwa nje kuyofuna uNkulunkulu lona bithi Jesus sikhale noma sasikhula kalazinto kodwa siyasilimita siyasikhala baphelela lapho 40 days sasibabamba baphelela lapho
baphelela bazalwane bo 40 days ababe banjalo abantu baphelela sesike sikhaliswe nje 28 nami ngizwe ukuthi akwazi 28 webakwethu sikhale sothi sithi kodwa wawuzunjani athi ngandalo ukuthi kodwa yizinto sizwa sasibapho 40 days sithwala umusa kaJesu singezwa lutho amen omduduzi sithi sizilo kudla kuyaxolisa ukuthi ngiqonda ukunicourage abantu bamasa ngumduduzi sithi sizilo kudla lapha ecrash waqhuleka umduduzi wayiqaba sinkohlelo ensihle umduduzi kade bhala ezilukudla ebhala ukubhala grade 12 ngisazi ukuthi wayefike ku 21 days sekuba 21 esefike kuona yena siqonde 40 kuthandazwa waquleka bambeka izandla bazalwane hayi bambeka izandla wathi papa bakhe sekukwakho nje papa bambeka izandla amen bazalwane kwaqhutshwa nomthandazo wayisho lapho ngisho ukuthi namhlanje indlela esibona lesi sibona phakathi kwethu we lack to pray sesiyaqala ukuthandaza makubiza umkhulu ozile ukudla bacomplain abazali babamsini uthezala emthandazo vele usenomsini akabantu khona ukuthi sezomnika yona kade nomsini sikuleni manje let us pray asiqaleni phansi siwusama soyisi ngiziqhumele bazangithi futhi ngasiwe ngisho la lento namhlanje ngizosho mfati efanele ngiziqhumele bazangithi lokhu yakuthandaza noma ngaba ngedwa kwenza ngithi Nkosi akubuyisele kule nto le ngiyazi because abazalwane ngoba ngiyazi ingilonde ukuze manje haleluya sibele nothandaze amen amen awusilekelele abantu abasha labadle babethandaza bebele bakhuleka bemkhuleko yabo namhlanje ngokubona konke lokho because the fact ukuthi nje 12 nangu 7 days ubona abantu bengxama abanye bekhona nje bahlele emakhaya hayi ukuthi ubaba bamekela bahlele nje usimanje bengasathanazi ufuka nekhanda lokweyisa ufuka nekhanda lokudelela ufuka nokuhlaza ngoba yonke lento icindezelo ukuthandaza noma sathana sifuke ngenyama ubone ukukhuluma nalomza ukuthi uhlaza manje athandaza simisele thina sidlanzana sikhona ifuna uNkulunkulu ngasabamba inhliziyo zethu bonke abantu abagcwala lapho sekufika ngasemnyango bosizakala ngathi sidlanzanele ngaka bevela ngathi ngiqhaba ubedinga labo bazi ukuthi mina Nkosi ngikhona noma kuthiwa bewu10 namhlanje uma bezobamba inhliziyo zabo abawu10 bengadla lonke ibandla ngabo zibalamela funa sinqume today funa sinqume basana ngicela unganqomi namba ukuthi azoyenza lento futhi ngicacisele vele kuzoba nzima isikhathi kuqala kodwa ngicela uphikele qinisele ngifuna abantu abathi mfundisi usura umthandazo lokulo kuze ngene ku2017 bangiyoqhubeka sokukhela thintwana ebusuku ngizoqhubeka kusukela kuyina kusukela namhlanje I will pray ngizobakho ubudlelwane bami noJesu ekuthandazeni I will pray ngifuna abasho njalo bagcwele namhlanje uzothi umuntu vele angakabi na impilo yokuthandaza ngalo ndlela no you learn uzofunda I will pray ngizoqinisela ngizokwenza ngizoyinika isikhathi ngizosakha isikhathi ngoba vele ngeke sizakhe sona ngizosakha Jesu esawo isikhathi ngizosakha I will pray motion then process thandaza nawe manje I will pray I will pray I will pray bazalwane Jesu
isikhathi sakho kanti vele ufuna sona ubuvele ulinde sona uzokwazi ukusebenza ngizokunika kusona namhlanje. I will give you my time. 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 Kama futa usuka la penda wani yako. Ausena. Isala. Shama mama. I will give you my time. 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 Kuzwamiki isikhathi sakho. Iyo ndayifunayo, akafunda iningi. Ufuna isikhathi sakho. Uyena ozoshintsha ngoba vele ukwazi ukuyishintsha wena. But in order for you to change, give him your time. Ufuna izimangaliso impilo yakho, mnikeze isikhathi. Ufuna ukuqabela iziphi, mnikeze isikhathi.